Namhlanje ngifuna ukukhuthaza naba ngifuna ucebisa abantu. Ngifuna kakhulu ukuqala kubazali. Ngifuna ukukhuluma ngento yasentabeni manje. Yabo into yasentabeni inzima. Ngempela inzima. Into yasentabeni siyayazi sonke ukuthi zininzi izinto ezenzeka entabeni. Lixesha lobheka entabeni kwamakhulu. Ya. Izinto ezenzeka phansi zininzi siyazazi kodwa thina ngibona ngathi sihuqa inyawo kwizinto zethu zesintu. Gogo nogobile saluka sempondo mavumana ndoda yavume esizweni sadle sombethu izulu nomhlaba kunzabe khuza uhlabe ngekahlabe hlaba kuphondwa phansi beni nodaka hambela emnyama enhlanganhloko zelidlumzile ukhanyela zembe licanda kanye lingacanda ngabili ngabe liyahlolwa udokotela lo Mshayiwezitha zikhali mile madoda endaweni yase-Eastern Cape King Williamstown eqonce indlela ebheke edimbaza opposite uMasingatha nimele entabeni madoda Mshayiwabashayi lo. Okay, ngiyabulisa kusizwe sonke kumhlaba wonke kuma-Afrika onke abanibukeleyo namhlanje abandimameleyo kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo futhi. Ya, udokotela lo wesintu ligqirha lesintu, gqirha lomphakathi mfondini. Ya, namhlanje nifuna ukukhuthaza naba ngifuna ucebisa abantu. Ngifuna kakhulu ukuqala kubazali. Nifuna ukukhuluma ngento yasentabeni madoda. Yabo into yasentabeni inzima. Ngempela inzima. Into yasentabeni siyayazi sonke ukuthi zininzi izinto ezenzeka entabeni. Lixesha lobheka entabeni kwamakhwenkwe. Ya. Izinto ezenzeka phansi zininzi siyazazi kodwa thina ngibona ngathi sihuqa inyawo kwizinto zethu zesintu. Sihuqa inyawo ngani ngoba ndisitsho. Entabeni uyakwazi umntana umuzi abuye echaya bengachayi. 2, lo mntana umsemtabeni engaseli uyabuya uyasela. Lo mntana umsentabeni elalele esiva ubuya sengamameli sengeva. Lo mntana umsentabeni engachayi uyabuya uyachaya. Kwenzakalani kanti entabeni bantu? Hawu madoda, le nto iyaxaka. Kodwa lithe lami thina izinto sizijonga ngeliso elincane. Kodwa izinto zikhona. Ukuthakatha kukhona, siyakukholwa, asikukholwa. Ukuthakatha kukhona. Yonke into eyenzekayo ke inomthelela womoya omdaka. Lithe lami ngcono sivike into engekenzeki kunoma silwe into eyenzekileyo. Abantu abazali ake siphakaleni abantwana bethu, ake siphakameleni ikamva nefuture yabantwana. Ngoba umntwana uyakwazi uye entabeni right abuye lahlekelwe yifuture ngenxa yomoya omdaka. Ngikhona ngiyatholakala ke mina. Ngitho noba sebegqibile bathi hayi la akazubuya. Mina ngizwana nabathakathi angikhuphela ubani. Angizwani nabathakathi. Mina ngumshayi wabashayi. Angizwani nabathakathi. Woza. Ngiyamqinisa umntana abuye ekhaya ephephile. Abuye ekhaya amke aye entabeni abuye ibe yilento ebeyiyo. Abuye eyilanto beninseni eyiyo nina abazali bakhe. Ngiyakwazi futhi nomyele entabeni mangabe mhlawumbe iphosakele. Ngiyakwazi umyele entabeni ngiyomlungiselela khona. Ngiphume kodwa lokho ke siqala sikuxoxe thina. Nayi inamba yami ke madoda. Angikwenza ukukhuluma okuningi kodwa kulithe lami nje ngiyatholakala. Ngiyakwazi ukwenza lokho futhi ngiyajula kuloko. Ya, ngiyajula kakhulu. Yamqinisa umntana ngayo yonke indlela umzali afuna ngimqinise ngayo. Ngiyatholakala kule number 067 94 69 570. Angiphinde futhi bani 067 94 5760. Ya, Mshayiwabashayi ke lo ngudokotela wesintu. Le ithi ngiyamyela. Asiqale sixoxe awufonile. Ngoba ngeke ngiphakame ngithathe izikhwama zami okufana nalo. Umuntu lo. Ngihamba nento ezinje. Siyolungisa impilo yomuntu.
uqonde ngenkani. Anifuniseli mina. Hey, ungathi usafuna ufunisela wena yakwabanye. Mina ngifunisi ngiyenza. Futhi nami ngithanda ukuthi awusakume nje uvele uhlale epointini nje straight ukuthi mina ngifuna into ethile 1 2 3 ngikwenzele sohlukana. Okay, hayi angicabani anginilwi kodwa lithe lami ayikho inkomo yobuthongo sohlala phansi ungathi awunanxaki. Ingxaki ikhona siphila nazo ingxaki kodwa kubalulekileyo asiphakameni bantu asiphakameni ngoba ninge ngiyanthanda Mshayiwezitha lo camako. Nje ngisehlathini ngisecangwe izihlahla ngiyakha mina esihlahla. Yabona esihlahla ngingasikha esihlahla ngisikhe ngisichifise ebese ngikho umhlabathi kanje bese ngikho umhlabathi kanje yangizwa bese ngikhuluma nale ndoda ngumuntu ke asiloselwa sisigubu umuntu bese ngikhuluma nale ndoda ngikho imfihlo bese ngiyichathaza imfihlo bese ngiyakhuleka kule ndoda ngithi mina gogo nogobile seluka sempondo vuma ndoda evume esizweni nanku umuntu ngakaphile khuluke inhlelo zakhe khuluke yonke into yakhe ayidingayo bese ngithi hlala kwenzeka umhlobo.